Mna sisi bengazi uba kutshata bani mna, kodwa hayi ke bendicinga kutshata uSomizi ngoba ndifike uSomizi engavi inxibe kakuhle. Uthe uSomizi uqala wapisula wenza into zakhe, ndithi hayi umkhwenyana kanopisula kanje, awusowuSomizi le nto, seyi-offside nje uba umntu. Hayi ke ndibona hayi kuthiwa hayi kutshata uMini Dlamini. Yho, ndavuya ke, kwamnandi emtshatweni kaMini Dlamini, noKhune wangaphazamisi, yonke into yahamba butepo. Hayi ke and then ngoku ke ngoku wangena umkhwenyana. Xa bendiqaphela umkhwenyana uSomizi bemegqitha, uSomizi benxiba i-five roses, ebenxiba i-rose. Hayi ke yeke leyo, kwadliwa ke ngoku. Mna ndingumfazi kaloku, ndibethe ityala, ndihleli phaa, andizazi into zemabhafethi, kuphakwa amabhafethi, phakwa amabhafethi. Hayi ndithi ala, hayi ndidle, mandifuna uxoka kuba abantwana ndiceba mabandiphakele. Xa ndiphakele abantwana ooSomizi baloku ukufota bandiphakele ukudla, ndangadli sisi nxa loo nto. Hayi ndikubona, hayi ndithi alam uba bendide ndabula emsomshishi umtshato, intombi le yozalwa kwale ibitshata nayo izolo, intombi le emfuna umsomshiya phaa kuzalwa nayo ibitshata izolo, uba beke ndayapho ke noba ngendlile. Hayi ndidle mtshato wam endlalini, hayi ndikubone tu ukutya, hayi ndibona ndifuna uxoka nto ndithetha ndinyanisele ndikukhuthaza. Hayi ndidle mtshato wam endlalini, hayi ndidle tu, andifuna uxoka, andixoki.